heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying, you care enough for the living. Namhlanje besihambele umntwana ono 7 years Nonhlanhla Mhlongo esithole ngelinye lama-volunteer ethu la eThekwini ukuthi unesifo esingajwayelekile uvuvukalelwa ikhanda. Uhulumeni wethu kwaZulu Natal umnyango wezempilo ulekelelile ngokuthi abe ne-operation kodwa still liyavuvukala. Muhle uyezwa uright yonke into kodwa nje inkinga yakhe akasakwazi ukuthi ayihambele njengoba no7 years ngoba ikhanda likhulu kakhulu. Engikwenzile ke njengomeya ngicele odokotela bomnyango weKwaZulu Natal, ngacela abami bomkhandlu waseThekwini, ngacela ikhansela lendawo, ngacela nama-volunteer ukuthi ke sizobona lo mntwana. Esikutholile ukuthi bahlala endaweni eyikotishi bawu4 u4 room, kusho ukuthi nawe usebenzisa elinye lama-room. Njengemeya ke umkhandlu waseThekwini ngibaqinisekisile ukuthi sizobatholela indawo yesikhashana khona ezohlala endaweni epholile ekwaziyo ukuthi impilo yakhe ibe ngcono. Ngasikhathi ehlele endaweni yesikhashana sobe sicela nama-sponsors nanjengomkhandlu sibheke ukuthi into esingase simenzele nasimakhele indawo umuzi wakubo la ezohlala khona noma wakhe ngoba umama asakwazi ukusebenza, usemncane akwazi ukusebenza ngenxa yokuthi ubheka umntwana, ubaba umntwana futhi naye akasebenzi. So sizoqinisekisa ukuthi ubaba uthola itoho, uma akwazi ukuthi aqhubeke nokubheka umntwana, sibe sibatholela indawo futhi ezoba conducive akwazi umntwana ukuthi ashaye umoya ngoba njengamanje uhlele endaweni ecinene eshisayo. Ngibonga kakhulu kwi-volunteer lethu uma sesigwala ngokuthi aphakamise ukuthi ke size la ngoba kunjena ukubambisana, akufuni ipolitiki, akufuni lutho kodwa kubiza ukuthi sonke masibona isimo umuntu ahlezi kusona nanenkinga yasona sijoyine izandla sikwazi ukuzomlekelela. Create a world with no fear, together we'll cry happy tears. See the nations turn their swords into